Habamba bahamba susala since habamba bahamba yo susala awuma bahambe habamba bahamba susala since. Hello and welcome back to Mzansi Stories Recap. I am back yet again with another reality TV show review, and of course we are reviewing Uthando Nesithembu. Now guys, Uma Coombs had a lunch dinner date with her sisters just so that she can catch up, and I think this season we have noticed Uma Khumalo really doesn't talk to anyone, that much, especially with the sister wives. Baby girl is all by herself, since it seems like this season there was a kumbaya of let's cast out Uma Khumalo between Umacele and Umayini, but I'll get to that in a bit. I will. For now, ngifuna sikhulume nge-conversation Uma Khumalo had with her sisters. Uma Khumalo, in a way, even though she just did not say it like straight up, but she does have a problem with number 5, okay? And I think the way she puts it is to have a problem with the fact that number 5 owanga kubo uyamazi, and umekhuluma la no sister wife bakhe uyasho ukuthi no man, even ngisho o auntie baka number 5 wayefunda nabo esikolweni. So therefore o sister bakhe bayabuza ukuthi hayibo kanti number 5 yingane yini. So it's clear ukuthi number 5 she's a bit younger than Uthobile, because Uthobile siyamazi ukuthi uyi youngest wife currently. So it's clear ukuthi number 5 younger than Uthobile. Aibo Kaizini, I was, because ngiyastokana these days, I was stalking Musa Mseleko's Instagram, and so far Musa was not posting number 5, and people would just be like commenting with Haibo kanti uphi umakhwela wayungamposti ini ndithi uMusa Mseleko finally posted number 5. Guysini, I think at this point it's official ukuthi number 5 ungumfazi kaMusa Mseleko. She is a wife child, she's not a girlfriend, she is a wifey. Honestly guys, I am so happy for her. If she's happy with her choice, whomst am I to be against her saying that she chose an older man? Happy, and that's all that matters. Okay, so I'm happy for her. Back to Uthobile guys, Uthobile, I think Umayeni more than anything, ulontusana Umayeni, because Umayeni uke wamquestion la Uthobile ukuthi hayibo Uthobile, like uyitsheleni indoda yethu, you get. Did Musa tell you about wife number 5? Wasn't wife number 5? Nan. And this makes me think, okay, these are just my assumptions. Ukuthi umayeni unakho ukuthi acabange ukuthi Uthobile favorite wife kaMusa, you get. Because why etafuleni kuhlelwe guys kubanjwe meeting about Musa's health. Jigi ulontusana umayeni usoquestiona Uthobile ngokuthi ubazi na ukuthi wife number 5 uzoba khona. But then guys, umayeni mesembukela kuThando Nesithembu, I think she will get all her answers from this conversation. Judging from the conversation that Uthobile had with her sisters, it was clear ukuthi Uma Tops legit knew nothing about wife number 5. She was just as shocked as everybody else, especially because also wife number 5 ngathi wanga khabotogibile. She was just as shocked, okay? But ke Uthobile lana futhi uya express ukuthi ayena nje akazi lutho ngendaba ka number 5, futhi akafuni ukwazi, futhi nje akahlangene nendaba ka number 5. Indaba ka number 5 yena ezuthobile ayimthinti, ayimhlanganisi, futhi akafisi nanokuthi eze mhlambe efisa ukuyazi ke ngene ezegamanxe manje kwindaba ka wife number 5. Uyasho la ukuthi nokungena kakhulu ngize ngigamanxe kwindaba ka wife number 5 angifune kwazi. So therefore sister wife bakhe bayambuza ke la ukuthi hayibo manje wife number 5 uzohlala laphi. Ngifile ngathi sister bakhe Uthobile
bayazithanda izindaba nje clearly. But ke guys, yini ubani ongayithanda indaba zakamseleku? Sonke siyayithanda and sonke siyayifuna. So uThobile uyasho nanokwazi ukuthi akazi nanokwazi ukuthi wife number 5 uzohlala phi. Hey guys, I think it's a big ask this because ngempela wife number 5 uzohlala phi. Uzomakhela naye uMusa upstairs efana no wife bonke because phela kuthiwa izindlu zabafazi kumele yifane. So at this point asazi ngempela tuke sana ukuthi wife number 5 uzohlala phi, but wife number 5 wife number 5 sana ngathi mele ebe nendawo like mina azohlala khona. Ngathi kuyaphoqa. But again, in my understanding, ngathi kuthiwa lapha kaMusa kunendlu, kunendlu lapha eMzumbe engahlali umuntu ekuyindlu kaMusa Mseleko. So therefore ngathi izo-occupy iwuye wife number 5. Asazi guys yini. Why vele Musa Mseleko engashela ukuthi wife number 5 uzohlala lapha sithini isimo sika wife number 5. But ke guys, uThobile usethi kodwa ke ngoba ngathi wife number 5 benomamkhulu baya understandana kahle. Useyasho ukuthi kodwa akanankinga. Yabo inkinga into akangenayo because wife number 5 benomamkhulu ngathi baku understanding, and I think that's one thing engenze ngathi hayi boThobile zibambe because ngiyamazi uMacele uma seyibukela le season noma seyibukela le scene izomphatha kabi le ndaba yokuthi hayi uThobile indaba ekhuluma ngegama lami nkosisi bakhe nani ngiyamazi uMacele, ngiyamazi definitely uzobuye esho kanjalo ethi nje uThobile indaba ekhuluma ngegama lakhe nkosisi bakhe. But then guys, I think anything this conversation iphendula uMayeni kahle bekweyokuphendula uMayeni clearly uThobile wabantu ubengazi lutho uMayeni. I hope uphendulekile ke mama, ubengazi lutho ngokungena ka number 5 noma uyangena noma uyaphuma bandla uMatops ubengazi. Anyway guys, moving along. Hey, what's wrong with Umayeni guys? Nazi Umayeni ngiyazi ukuthi Umayeni niyamthanda guys Umayeni, but Umayeni na shame uyaphoxa guys. So Umayeni the other day uMusa esagula ke guys, uMusa now has been discharged, use right, use fresh, useshaya amavosho. But then Umayeni the other day uMusa admitted esibhedlela. Umayeni had like a lunch dinner date with uMacele, and babe ikhulumela nje ngehealth kaMusa Mseleko guys, because Umayeni naye beku one wife obengezi kuma family meeting obenganje bengaphishi up, so manje ke finally Umayeni get to show up on my family meetings, and no, ephila I'm lying. uMacele uyazihlupha guys, uyam-invite uMayeni uzombriefa ukuthi saba ne family meeting the other day ungekho, and this is what we talked about, you get. Hi ke guys, whilst besakhuluma ke sekungena nendaba yokuthi ke uLontuzana uMpumelelo benoMusa they once had a talk yokuthi uMpumelelo angazi bele kwenziweni ngathi kunendlu lapha engahlali umuntu, so therefore leyo ndlu kumele renovate, and then uMpumelelo ethume iganwa ethatha umfazi wakhe embeke kuyona leyo ndlu. I when I tell you ukuthi that thing alone cost a huge commission ukuthi nje kuthiwe uLontuzana uMpumelelo umegana akobeka uLontuzana umfazi wakhe kuleyo ndlu. Hayi uMacele ke uqale wayi-addressa noMayeni indaba ukuthi hayi boMayeni nazi indaba nakho kuba khona la ngisala khona and angifuni ukusala phela nami, So one thing that engayigethi guys, one thing that I don't get ukuthi indaba uMayeni ithatha indaba eyenze yakhe. Okay, uMayeni usezubiza i-meeting guys kaMusa Mseleko noMpumelelo, and usezoba briefer in kule ndaba ekade show uMacele ukuthi uMacele uyile waba nama consent yokuthi indlu ayirenovate, and then kuhlala umuzi kaMpumelelo. Uyasho lana ukuthi ufila sengathi kuzobe sekumuzi kaMpumelelo, of which guys thina vele as Zulu people mostly siya believe ukuthi umuzi uhamba kanjalo from son from father to son kanjalo, you get.
it's mostly unlikely ukuthi umuzi uzosuka from father to daughter. Like most of us as Zulu people, we just don't, we sihambisa kanjalo guys. So if ke mvele ngoba egcineni kosuku umusa Mseleku uzoshona, you know, we all know that egcineni kosuku umusa Mseleku uzoshona, egcineni kosuku nami self ngizoshona, you get. So egcineni kosuku vele mele kube khona umuntu owumfana, you know, masilandela lento ngesizulu ogade emzumbe. And mina ngiya understand ukuthi why kwenzakala kanjalo. And currently umuntu onama girlfriend amaningi no baby mama abaningi umpumelelo. Ulwandle asikakezwa lutho bandla ukuthi usenengane noma usenoma wengane abaningi asikakezwa. We are yet to find out on a new season of izingane zasithembu because themselekos ayi. So we are yet to find out. So therefore again nangumpumelelo ayi guys ingane ngamayeni ayisekho into sazoyenza yona ayisekho guys le ngane umusa uyibulele ingane la kuma direct section ithi nje yona izocela nje ukuthula, you know, izocela nje ukuthula because imingakhuluma izoshiya into engenza ukuthi umuzi uqhekezeke. Hayibo guys like yazini ngifuna ukuthi le ndaba iaddressiwe next season. Yazini bandla macele ngiyakucela if you hear this video ngicela ukuthi indaba kaMpumelelo yokuthi ethi ku direct section uzokhetha ukuthula engaphawuli kakhulu ngendaba yokuthi mhlawumbe wena uyile waba nama consent makuthiwa enye indlu yalapha emzumbi izophiwa yena ukuthi ehlalisa umfazi wakhe, and then ina kuma direct sections ethi nje ucela nje ukuthula because uma engakhuluma umuzi ungaqhawuzeka phakathi. Wena macele ngicela ukuthi ungayiyeki leyo ndaba, ngiyazicelela ngicela ukuthi ungayiyeki because le ngane uMpumelelo guys isiphumile esandleni. Yabona uMpumelelo uphumile esandleni, uphumile futhi ayikho into asizoyenza ngayo. Angiunderstand ukuthi indaba ethi umenzo addressa because uma ekhuluma lapha kuma direct sections kufanele ukuthi address umacele ngoba phela umuntu obe nama consent lapha kumacele obe nama consent ngale nkulumo umacele. So kuyafana ukuthi uMpumelelo uaddress umacele. Angiunderstand ukuthi indaba uMpumelelo ezothi nje ucela ukuthula because uma engakhuluma umndeni ungavela uqhawuzeke phakathi. Yini yona leyo guys. Kufanele ukuthi like phela uyaba threatenisha uma wakhe ukuthi awuthi ngisayengiyeka because yay. So guys umusa ke naye lana uyachaza ke ukuthi maybe mele kuphinde kubuyele kuyena umacele kuyobuzwa ukuthi mhlawumbe mele kwenziwe njani ngendlu lena ekhona ekudinga ukuthi renovate, mele renovate iphinde ingahlali umuntu. Yazi guys honestly I still feel like umuntu ocabanisayo la umayeni, you know, indaba bekuyeka amacele and I believe ukuthi umacele ubezoyiaddressa nomusa ngesikhathi sakhe. So ukuthi indaba iaddress umacele kuqala ofuthi umacele wayemkhulumela nje nomayeni, wayengamthuma ngumayeni ukuthi akahambe uyotshela umusa. So umayeni mase gijima uyotshela umusa guys ngicela ngitshela ukuthi ibizwani leyo nto leyo ibizwani because now next time umusa ebona umacele it's only fair ukuthi umusa esho ukuthi hayibo ngabona phela umayeni, and then mina nomayeni ke sasale sesikhuluma ngale ndaba, you know, it's only fair ukuthi umusa esho kanjalo. I wonder ukuthi umacele uzoyithatha kanjani le ndaba lena, but ke umusa oshame bandla. One thing for sure in even in his direct sections ukhuluma kahle bandla, akalwi namuntu, uyayikhulumela ukuthi hayi no mhlambe ke akwenzekanga kahle, mhlawumbe futhi mele bebuyele kuyena uNdlunkulu umacele bebuzeke kahle ukuthi hayibo wena Ndlunkulu umacele kahle mhlambe into ade uyiexpectile noma uyilindele kuthini ukuthi yenzeke yini lesingayenzanga, mhlambe kade ilindelekile noma kade expectekile ukuthi izoyenzeka, so therefore ayangayenzakala yini. So one thing for sure umusa guys like naye une tendency ongakwazi ukukhuluma kahle, you get. Umezothi umacele ufana nefurniture uyamondla nani like khona indlela ongalibeka ngalo lelo gama lokuthi hayi no mina umfazi wami ngiyajabulela ukumondla nani, you get. But muso usuzofanisa umfazi wakho nefurniture
you get. So uMusa inayo leyo tendency yokungakwazi ukukhuluma kahle. But guys, ngicela sikhulumeni ngompumelelo. Azi content yami nompumelelo guys, lengane Nkosi yami, fihlaningi izingane zeni bomama, fihlaningi izingane zeni zamantombazane because umpumelelo, hayibo. Umpumelelo guys, ukuthi uphumele esandleni, it's even an understatement. Like uyambona ukuthi he's trying so hard to be like his dad, and you know sometimes it's not even his fault. I think nje from ezalwa, you know, he was being groomed ukuthi abe a polygamist man, and now at some point he looked up to his dad and he envied him so much. He was just, I'm sure even he's just going mabembuza bese Mpumelelo uma usukhulile usumdala ufuna ukuba yini, wayevethe ngifuna ukufana nobaba. Because uyambona ukuthi clearly into akayifunayo desperately ukufana nobaba wakhe, and asifuna angikhona nokumblame ngithi awumpumelelo ngiyakublame because ngifile ngathi at this point manje siblame uMusa ukuthi kahle kahle uMusa akayikhusanga ingane ukuthi ibele namaphuphayo, you know, of his own ukuthi nje esho ukuthi hayi mhlawumbe ufuna ukuba yini mase emdala noma ufuna ukuphila ka impilo enjani mase emdala. No, ufuna ukuphila impilo efana nekababa wakhe, ufuna ukufana nobaba wakhe, and ufuna ukuba ngcono kunobaba wakhe, not ngcono as in but ufuna ukwenza mhlawumbe mangabe you get, I mean usakwe hey angazi ukuthi ngize ngi-explain kanjani, but guys, you know what I want to say ukuthi uMpumelelo uyangicika nje, uyangicika, and at some point angikhona ukumblame fully for ukungicika kwakhe because kumele ngiblame ubaba wakhona. Ngisho ukuthi kodwa ke bandla uMusa akayikhulisanga kahle lengane at all, okay? Akayikhulisanga kahle because there was a time uMusa Mseleku esho kuma direct sections ukuthi uMpumelelo unzima kakhulu, you know, uyamncoma ke lapho uMpumelelo nje unzima kakhulu, uMpumelelo nje unomthetho, uMpumelelo nje ngiyambona mina ukuthi the day ese ready ukuphatha lo muzi, yeah, you get. And I'm like, lengane seyingane guys, and uMpumelelo is in his early 20s. When you are in your early 20s, you are a child. I know you're a young adult and all this, but umukini uyingane, you get. So uMpumelelo ke guys, into engayithandanga ukuthi uthe yena kuma direct sections yena kubo bazoyenza into abafuna ukuyenza ngesikhathi abafuna ukuyenza ngaso, futhi ayebe bese beconsult uMayeni not uMayeni, uMacele. Uthi nje thina ezinsizwa zakaMseleku sizoyenza noma yini esifuna ukuyenza, futhi nje anye nje sisikwazi ukubuyela emumva siyoconsult uMacele, sithi hayibo Macele sisazoconsulta lana ngo1 no2 no3. Uthi nje soze yena angeke ezekwenze lokho, futhi angeke ezekwazi ngisho ukubuyela emumva eyoconsulta uMacele noma eyoconsulta ubani, you get. And of which ngisho ukuthi this is totally wrong guys. Niphela at the end of the day uNontuzana uMpumelelo umntwana guys, uMpumelelo umntwana ayikho into angathi uyayenza lapha kubo engaconsultanga oma wakhe, ayikho at all. Like usesomntwana kusamele ehambe eyotshela oma wakhe ukuthi hayibo wema, because unomama abaningi uMacele naye uma wakhe at the end of the day kusamele hambe eyotshela uma wakhe ukuthi hayibo wema bengicabanga ukwenza u1 no2 no3, so angazi ukuthi ngaba right yini ukuthi ngimenze leyo 1 no2 no3, but not uMpumelelo sana, not our very own arrogant uMpumelelo. Uthi nje no yena angeke, yena asoze. But anyway guys, I hope this meeting ingamxabanisa uMacele noMayeni. Nothi angintshela sebexabana, nothi anginitshelanga, nginonishanga, because I still desperately feel like bengayona indawo kaMayeni ukuthi ebize uMusa noMpumelelo. I strongly still feel like uMayeni uvele waphapha kakhulu, futhi bekumele linde uMacele eyikhulumele ngoba phela umnikazi uyena, umnikazi wendaba esho ukuthi yena aka feel comfortable mangabe indlu izophiwa uMpumelelo, because then it's make it look like sekumuzi kaMpumelelo. So therefore yena izingane zakhe noLwandle noSneh bazobe bengasekho welcome emzini kaMpumelelo. So therefore kumele yena ihambe eyoyifunela indawo yakhe ethi yena, you get. But bekumele eyikhulumele yena engakhulunyelwa uMayeni.
But anyway, guys, let's move along from that storyline. Let's get to the storyline yokuthi uMusa ufuna ukwenza umsebenzi ebonga abantu bakubo ukuthi uphumile esibhedlela uyaphila nan, okay? And kulowo msebenzi loyo ke ufuna ukwenziwa uMusa ufuna uku-invite no wife number 5. Musa bayazenza izinto. So mefuna uku-invite ke uwife number 5 uyasho lana ukuthi ucabanga ukuthi nga-right ukuthi no wife number 5 e-invite-ke ebe khona ebe involved kule ndaba yokuthi kuzoba nomsebenzi, so that wonke umuntu because kulo msebenzi uzobonisa uMusa uzomema nabantu bakubo obvious, so wonke umuntu ezokwazi noma ozokhona futhi ukuthi enzeni embone uwife number 5. So guys, into engiyaziyo for sure ukuthi uLontuzana uMakhumalo uyile waba against indaba yokuthi wife number 5 akafike, because uyobathi since uwife number 5 engakabo umfazi ngokuphelele lapha kaMseleko akangaqale efike, mhlawumbe uzogcina uzofika kahle esephelele so uwife ngokuphelela. I-opinion kaMayeni ke asikakayizwa because mhlawumbe uMusa akakamtsheli ngendaba yokuthi kuzofika uwife number 5 ngilanga lomsebenzi. No, nginamanga. I think uMayeni wawatshela uMacele, okay? And then uMayeni vele waba against ke leyo ndaba wathi nope, I am totally against it. So angazi ke angazi magazine ukuthi izozala ngomoni blah, but please do make sure that you tune in on Uthando Nesithembu because they give us premium content. They have mastered the art of a reality TV show. Anyway, guys, that's it for me. I will see you on the next one, when of course I am giving you more reviews. So then please do stay blessed and I love you.